Tonini nje. Mina sengivela lo muntu omdala lolambileyo wena. Siyayibeketeleni umdlalo. No. Hey, sevele ilungile baba. Hawa. Uyati musibaba ukuthi mina ngilijale itsala ba. Hawu bafo kude kubajelela lisala ngasinana soyishisile. Hawu. Nabafu nginomlilo baba. Bafo ngagcina nawe sisayo ukubabisa bafo. Yo. Hayi yona ishayiwe baba. Hayi ngcono bafo. Nginomlilo baba. Yabona ekuqala. Lethi nenkinga baba. Wena nenkinga. Hayi ushayele bafo. Ngabe kuseni namhle ngasibabe swayi. Baba. Ngivusiwe le. Ngicabanga ukuthi masingaqoqa. Baba, ithi luku. Yebo ngiyayishaya lena. Hayi. Ngiyayishaya. Ngisakhuluma kakhulu bafo. Baba, inyama ayidzatshuki. Wena ke bafo kalokhu usumkakho usengakatandi nokuhlala. Bawamdzabula. Awuyathi lokho lesimo. Bafo. Mina sengidla inyama nyana. Hawu. Hawu bafo ngayitsabula manje. Hawu, bafo. Zidla inyama. Baba. Baba. Okay, ngiyosukubethela. Ngibethe ukukwatisa bafo, ngikubongela. Ngicabanga vele ukugaya sonke sibaya. Hawu, ngibone into mina kethu. Bafo, kunemele kaso. Khona mama. Hayi, yabona nyini imnanzi le bafo. Yebafo. Mina ngiyagcina ukubhaso blood ingomo takho. Awusethu wakho baba. Unikete le time. Ya, lumbe indawo yenda. Tibukela timbuti tami. Ndibe store phela. Bafo. So tathi luse. Hawu mna, ngatenge lihaba bo. Uzathi luse, mphathile ngidakuseta bafo. Angiyeke ngulahle unwakethu. Hayi ngakuva bafo, sesivele. Umhlabeni wekwelusa bafo olukhuni. Epha sengilobonga songipheletele siye khona lemakhuleni bafo. Ngiyakubeka bafile. Asikali wakethu. Egathi yami. Bafo asidli inyama. Sidla inyama bafo, ngethi story takho. Wena. Labataba ngakusazi ke phela isitaba. Baby. Nevele kuthanda nakathi. Hayi bafo, ngisayitekele manje ngilobona. Asidle bafo. Sidla inyama bafo, story takho lethe manje hayi ngisadiva. Nakudla kwakho mlomzala Nkosi yami. Sofile indlala. Somangele ukuthi akusafiki kunani. Naku baba uvuke udle nazi.
Sobuyele Thothani. Thokoza gogo. Sobuyele mkhulu. Gogo. Njengoba ngisho. Thokoza gogo. Mina mfana wamjoba wathi. Mthakathi mina. Mina ngiyathakatha kuphela. Wena ngifuna ube likhokhuva. Ngifuna ube inkunzi. Thokoza. Sobenzisa kahle lamathambo la. Nasengikho ngawashiya wona mathambo. Thokoza gogo. Bogogo wakho bomkhulu wakho, bonke bomathenjwa, bonke bomntangwane, bonke bogigaba, bonke bobabe. Bawashiya kimi lamathambo. Lawashiya wona. Thokoza gogo. Athi sivana. Thokoza. Mathambo wena nje babita Thokoza. bonke. uThemtsimba ubabita weva musa. Thokoza. uThemambane ubabita weva musa. Thokoza. Bese soyena khona. Bese soya babita. Bese soya babita uyangiva musa. Thokoza gogo. Uyaqina. Bese yakhuluma. Bese yahlabela lengoba bethanza umkhulu wakho bese ayikhumbula musa. Thokoza gogo. Bahleli lena bahleli lena. Bahleli le manje akujosana kulomncane mfana wami. Mangiyabona ngithatha kancane mina ngiyathakatha kuphela. Uyambona lo msilo. Thokoza gogo. Nginyusana ngawo lo. Thokoza. Nanabantu naba. Thokoza gogo. Kunalo babelo. Nalo msawakhe lo. Lo msawakhe mfana wami samqabangela kancane. Lamsita kanjena nje kuphela samqabangela kancane lo msawakhe. Cabangela kancane lo msawakhe utawulandzela. Tawulandzela bogogo bangithumile kuye. Lo babelo kuphelile ngaye. Phelile mfana wami kuphelile. Phelile ngaye. Phelile. Hey! Khosi mkhulu. Shaya wena. Thokoza gogo. Shaya ma. Thokoza gogo. Awusebenza kenyana. Shaya wena. Thokoza gogo. Hey! Shaya wena. Thokoza gogo. Phelile ngaye. Uyahamba phelile. Thokoza gogo. Pumalala shona la. Ngisimsimi nenyakatho. Hey! La shaya wena. Thokoza gogo. Shaya ma. Thokoza gogo. Hey, shaya wena. Thokoza gogo. La bisana into singane mkhapha. Hey, mfowethu. Cha. Uhlimpela. Ngiyakubongela. Hayi uyimvutha. Imvutha mfowethu. Tathi ingoma leta. Idama phela lathi hayi ngiyakuniketa. Mina ngifuna nasesibheka ekhaya. Uyabo. Kufuna ukuthi leti inkomo sihambe nazo. So la ehlathini nje bafuna sesihle sibuka buka. Aketho. Hayi. Anatilana mna ngathi phelela tinsawo. Hey. Kona lenza ukuthi mina ngithule. Hey, lenzawo lenengikhumbuta mkhulu kwasanemandla. Esihamba yonke lena sitingile konke sibhekele. Yonke yabekhamba tsine lapha. Akayikhumbula mna. Wona kunjalo mnakethu. Nami ngiloko ngiyokukhumbula ngakho. Yabona amadara sitamkhumbula. Yo. Ngilobo lokufanele ani. Ngilobo lokufanele wena. Inqobo ngegama.
Babe. Ye babe. Babe. Ye babe. Babe. Ye babe. Oh, you just love me. Oh, yeah, babe. Yebo mkani. Njani mkani? Umkani. Nakuba ngathi nikhathathekile. Kunde njani? Uthini? Shonile mcane. Hawu, yekona. Ngicela kubuta thina emcane ukuthi ingabe imvutho yami awayibonile. Hayi sikoni. Umnakethu ngihambe naye. Sali ekhuleni. Uthini hayi akuthaka la khaya. Ungala khaya nje mina ngathi kusungala khaya. Ngitshela ukuthi ungala. Hayi. Angathi ke sikoni usenga. Hawu. Ungani uhambe athi uya etinkhomeni. Ngiyamangala nje nyalo nathi itinkomo ngidibona esibayeni, kepha yena angimboni. Yebo sikoni. Ngihambe naye mina futhi hayi sengiyekhaya. Asengizike hayi. Hamba mina ke mina ngawubuya nato tinkomo. Njengoba utibona la tibuye nami. Tibuye nami sikoni. Hawu. Eish, hayi kulungile mcane. Awulungile.
Hawu Sikole, ebusuku kangaka kwentekeni? Yathi lokhu kuchama nje ngithi ngimoses. Hawa. Ah, simathatha simnake. Hawu seyisuka ngani manje Sikole? Sikole wami. Sikole. Uyobona wena Sikole. Ungasonzeli, manikhona lapho. Ungasonzeli. Manikhona lapho. Umuhle Sikole. Manje lokho kuchaza kuthini? Kuchaza kuthini? Ungasonzeli ungangithizi nje la ukungithiza. Angivisi. Kuvisa ini siyagula enkameni usangela enhloko yakho. Mani. Hayi Sikole. Mani. Ngime inhlukana nje nami. Ubuyele endlini yakho ngabe uzofuna la. Ubinto ngibala. Suka. Ina ngikinde. Ayis. Baba. Iya, ebusuku kangaka baba. Ngani. Ngiyafa. Ngibulawa sizo ngani. Siyangihambisa. Baba usho ukuthi unephethwe sisu kodwa wehluleke ukungitshela mina. Udlele le phathisa sisu ukuthi ungazophuma ebusuku kangaka. Angathi manje. Mhlambe ngilengudla imini manje. Hayi ucango, hayi. Phela ubakhulume baba mina ngitele kutonakekela wena la khaya. Nasu utawugula nje ufe ngingadi mina soye emahlathini wena. Mina ngivukile nje ngangakupholi lana sengibathena nyalo ngogathi bese ngize ngiphinze ngitunya kuthonga ngiyalala. Akuhambe kahle umcango. Sesinjani yalo lesiyiso? Asiphele mcango. Asiphele baba, asilale. Asilale manje. Ulekuseni. Ngifike kuthi. Ngiyashaya.
Ngami. Kwenzenjani? Udliwa yini? Hawu Mcanco, kwenzenjani? Udliwa yini? Suke ungagcina usingena endlini. Kwenteke Nkosi yami. Kwenzenjani mase? Kwenteke. Nkosi yami. Ubanjwe ukuziyani yini mase Nkosi yami? Thina mase. Sebehlala kahle babe. Nkosi yami. Kwenteke baba ubanjwe ukuzidlani? Ngami, Yebo baba ekhuluma ngilalela. umoya wami uphukile. Yini kwentekeni baba? Ya, khona ngathi sengaqala kupha ichaze kulenzakaleni. Hayi ngilalele baba ekhuluma nje Mcanco. Kwentekeni? Yebo Mcanco ukhuluma baba ngilalela. Hey, ngami, Yebo baba. kusho sengihambile nomfowethu. Sahamba saya emadlelweni.
ufele endleleni, ufele endleleni. Ucabanisa abantu, ucabanisa abantu, ucabanisa abantu, ucabanisa abantu.